Ephasikeni lakhe lokuqala njengomholi webandla lamaRoma Katolika, uPapa uLeo we-14 uqale usuku lwangolwesine luyingcwele ngokhola inkonzo yokubusisa amafutha, i-Chrism Mass, eSt. Peter's Basilica. Kulamafutha kukhona nalawo okugcotshwa ngawo abantu abagulayo ukuze basinde. Kuyo lenkonzo uPapa kanye nabapriste bavuselele izethembiso abazenza mhla begcotshelwa kulezi zikhundla. Ngalo usuku lwayizolo ntambama, uPapa uLeo uhole inkonzo yokukhumbula isidlo sokugcina uJesu abanaso nabafundi bakhe ngaphambi kokuba anqenelezwe. Kule nkonzo, uPapa uLeo ugeze izinyawo zabapriste abayi-12 nokuyisenzo esikhombisa ukuzehlisa nokuzithoba esenziwa uJesu kubafundi bakhe. Lokhu-ke kuhlukile kunalokhu okwakwenziwa uPapa uFrancis ongasekho, yena owayethanda ukugcina lolu siko emajele nasezindaweni ezihlala abantu abagulayo kanye nabadala. Entshumayelweni yakhe yangalolu suku uPapa uLeo unxuse ukuba kukhulekelwe abaholi bamazwe abacindezele abantu. Masikhulekele abantu abacindezela abantu ukuba babuyelwe ubuntu. Kusenjalo eJerusalema sibonakale sehlile isibalo sabantu abebebuthene ukuzokhumbula uhambo olwahanjwa uJesu Kristo ethwele isiphambano ngesikhathi ebheke onqamlezweni. Kusolakala ukuthi abantu besabile ukuba ingxenye yalolu hambo ngoba iIsrael isaqhubeka nokuhlasela eLebanon nase-Iran njengoba yesekwa umengameli waseMelika uDonald Trump. Kusenjalo ePhilippines nabo bakhumbule uhambo olwahanjwa uJesu. Bona-ke bathi bakhulekela ukuthi kube nokuthula eMiddle East. Sikhulekela ukuthi impi eseMiddle East iphele njengoba lempi sibe nomthelelo ongemuhle nakwamanye amazwe omhlaba. Kulindeleke ukuthi uPapa aqhubeke nokhola izinkonzo zePhasika kuze kube isonto nokuzobe kukhunjulwa ngalo ukuvuka kukaJesu Kristu.